Ya bafowethu, lapha iphenti limanzi ngathi kufela iqanda. Mantombazane yini, yini? Okokuqala nje uzokwenzani endlini yakithi ungekho ready? Usufuna ukuqamba amanga ukuthi ngikudlwengulile? Uwena oze nenkomo endlini yakithi. Ngingakudlwengula kanjani ngingenayo inkomo mina yokuza nayo? Kuwena oze nenkomo yakho, uza nayo la kithi. Uthi sizokwenzani? Usuka kini uyaphi? Uyihamba kanjani indlela ongayazi ukuthi kuyokwenziwani khona? Hheyi, yazi iyanginyanyisa le nto bafowethu, hheyi mina ngiyadlwengula, hhayi mina ngamane ngikudlwengule impela. Uthi wena awukho ready for ini? Ngivele ngikudlwengulele nalokho-ke mina. Sengiyakurepha, uyahlanya. Hawu, usuka kini nenkomo ithule, uza la endlini uzongitshela ukuthi awukho ready. Ithi inkomo, uthi awukho ready for ini? Angikho ready, ithi. Kuze kumanzi ngathi kufele iqanda.